uphile, uphushe, uphumelele. Kamba kupastor weNingi Africa. Ngo-9 ekuseni lapho ntambama isona sathi ungasebenzisa ukufona kuphela, awungathaphi, awungithumele ama-SMS. Ungafona kusonga ngoMsombuluko ugcine ngoLwesihlanu. ngoMgqibelo ngiba busy kakhulu, Sunday ngisesondweni. Teacher, I don't know if ngibiza-ke teacher oNambenzi. I don't know, ngibisa kahle. Uthi-ke hello mhlonishwa. Ngiphupha inyoka eyi-brown yabaleka yangena empahleni yomunye undoda. Shuthi la, I don't know if he's a woman or he's a man. But let's assume what is a man. Shuthi the guy dream, has dreamt of a brown snake running to a man. Yawungena kuye. Yabona. Inyoka-ke siyazi ukuthi inyoka iyaba idlozi, inyoka iyaba ithongo, inyoka iyaba umuntu. Okay. Kodwa la sibheke kanje. Nani? Ngokujwayelekile-ke number 1, ngokujwayelekile ukuphupha inyoka kungawuphawu lubi uma ibalekela kumuntu, ngoba lokho kungenzeka kuyakhomba ukuthi kungenzeka lo muntu lo mumbi futhi uyingozi, kodwa yena uyazama ukukugwema wena. EkaJakobe 4:7 ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha-ke nimela noSathane khona uyakunibalekela. 2, kwesinye isikhathi uma ngenze kuphupha inyoka kuwuphawu olubi uma ibalekela kumuntu, ngoba lithi ngabe uyisho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu ukhoselisa aphinde avikele isitha sakho. Kanti kuDuteronomy 28:7 Jehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezivukelayo zibulawe phambi kwakho. Ziyakuhlasela ngandlelanye, zikubalele nje eziyisikhombisa. Okay. 3, kuyenzeka uma uphupha inyoka kube uphawu esithanda ngolubi uma ibalekela kumuntu, ngoba sengasho ukuthi kuyenzeka lo muntu uhlangene nesitha sakho usifake ekhwapheni. Yabona, lo muntu lo muntu uyamazi, noma-ke kukhona umuntu okuhlangene nesitha sakho, yabona, osifake ekhwapheni isitha sakho. Jeremiah 46:22 iGibhithe lihayiza njengenyoka ekhasayo, yoba izitha zalo zisondela ngamandla futhi zilihlasela ngezimbazo njengabagawula imithi. Siyabonga-ke besibheka la ukubona inyoka uthi uyayibona, hawu ibaleke iyocasha kumuntu. Be blessed. Siwe ni pansi la matulu.